umprofeti engakafi. Hamba umkhiphe. Kunabantu uNkulunkulu azobakhipha. Kunabantu uNkulunkulu azobakhipha mntakaswami. Angiyazi imgodi abangene kuyo. Kodwa engikwazi kahle nginesiqiniseko sakho ukuthi uNkulunkulu uzobakhipha. Abanye bemgodi abangene kuyo mntakanjobo abangenanga ngoba bethandwa, kodwa bafuka bangangabo. Abanye basemgodini abangenanga ngoba bethanda, bafuka abanye abantu. Kodwa namhlanje sithunyiwe thina ukuthi sizobakhipha bengakafi. Abanye basemgodini bathakathwa ngeke basebenze, bafuka emgodini kanti inkosi izothuma abeleko ukuthi ayakhishwe. Engakafi. Abanye bazazi babedumisa kumngangazela amafaka. Kodwa bafika abantu babafaka emgodini. Kodwa namhlanje sizobakhipha. Ngoba imgodi esikuyihlukene. Kodwa nikhona amakhono. Ngoba imgodi esikuyihlukene. Kodwa yakhe kuyafuna inkosi ukuthi umuntu aphume engakafi emgodini. Angikwazi umgodi okuwo lokhalisa imihla nemalanga. Angikwazi umgodi okwenza ungalala ebusuku. Emini ujabule njengabantu bonke, kodwa ebusuku ungalali ngenxa yomgodi owafaka kuyo. Kodwa namhlanje inkosi izothi phuma. Phuma ungakafi. Nanti twake mahlephuhlephu. Nanti twake ngafuna umuntu. Nanti twake mahlephuhlephu. Ayisile komuntu umuntu. Isekuwe. Uyayazi udaka kulo. Uyalazi udaka. Abisekulo. Alisile makhelwane. Awathuka. Alisile kumuntu angafuni. Kodwa lisekuwe. Sindwa ngemahlephuhlephu. Uma kukhulunywa ngentanga umntakandlovu emahlephuhlephu, mnganabi icebekkhulu ngikhumbula uJesu eshawa esiphambanweni. Lithi phambili ngoshawa wamahlephuhlephu. Le ntanga esikhuluma ngayo yiyo intanga eyadatshulwa abantu esiphambanweni. Bayithabula intonga bayithi amahlephuhlephu. Yathi noma isimahlephuhlephu yathi angeke. Ngithi angeke.